singakanani ngobekeze ngoba izitha zami singakanani ngobekeze iyobekezela. Sanibonani ugogo Umseleki lo okhulumayo. Abaningi bayamazi ugogo Umseleki kuphela ukuthi uma eseqhamuka kukhona isimemezelo anaso. Kusuke kukhona lokho kusuke kubalekile okusuke kufanele mangabe akukhulume. Unina phela ukuze kwazi ukunakha, kwazi ukunisiza nasemakhayeni enu, emzini yenu nakona konke la ngase kunisize khona. Lokho engisuke ngikhuluma kufanele ukuthi nje wena uma ungena bese ufuna ukuthi uzwe kahle cha ugogo uthini namhlanje. Namhlanje ekuyikona engikhuluma ngakho ngikhuluma ngomuthi wokubethela onzima ngohlobo lwesimangaliso ukuthi kuyenzeka kweminye imizi uthola ukuthi kunenkinga bathi kunezinto ezigijima egcekeni kwesinye isikhathi uthi kunezinto ezigijima phezu kwezindlu. Komunye umuzi ngangezwa isimanga ukuthi bethi abantu kunemvula enakhona kuphela futhi ina phezu kwendlu kuphela kodwa eminyango uthola ukuthi ayikho. Ngiyabathetha izilwane lezo ayikho into ebaluleke njengokuthi ikhaya lakho uliqinise ulibethele. Kubalekile ukubethela ikhaya ngoba into encane nje oyizwayo egcekeni kusuke kuvele kuyinto esuke ithunyiwe ukuthi izokona kulolo khaya ukuze izinto zakhona zingahambi ngendlela noma zingahambi kahle. Kungenzeka kube umthakathi, kungenzeka noma mhlambe kulolo khaya nalithengile kodwa mhlasimbe lalidayiswa nje lalivele linezilwane phakathi. Lokho okwenza ukuthi njalo abantu abangena phakathi uthola ukuthi bayaphuma kaningi nalezi zilwane. Engishoyo-ke namhlanje kunina ngitshela ukuthi uma kuwukuthi unalowo nkinga oyizwayo kulowo muzi ohlezi kuwona noma kulowo muzi owuthenga noma kulowo muzi owakhileyo, udinga ukuqiniswa lowo muzi ukuze kwenzele ukuthi lezo lwane lezo ziphume ziphele phakathi kwalelo khaya ukuze kube khona ukuthula kuvuleke ney'nhlahla ngoba uma kukhona izinto ekhaya ezisuke ziyizinkinga ezenzakala njengalezi ngoba phela kusuke kubuthakathi lokho. Akukwazi ukuthi kwenzeke izinto ezinhle ekhaya, azicaci izinto kulelo khaya ngoba suke lelo khaya libulawa njengoba kuthunywa lezo lwane ngoba zigida igcwala igceke nje vele zizokwenza ubuthakathi kube zizovala yonke into phakathi kwekhaya. Ingakho kufuna ukuthi kuhlale mhlambe kudlule noma 2 years ikhaya lakho uliqinise, kudlule noma 3 years kuzwa nokuthi nalowo muntu unjani uhlale njalo kube senaliqinisa ikhaya wenzela ukuthi ikhaya lakho lihlale liqinile linamandla. Futhi umuntu kumele wenze sure ukuthi uma esuke ezoqinisa ekhaya kumele aqinise ngesibaya imbala ukuze ingathi into ma ize ekhaya bese idlalela nasesibayeni futhi iphumele ngaphandle. Yonke into yenzakala lapha phandle ukukhomba ukuthi leli khaya liqinile. Ayikho into ekwazi ukuthi yenzeke la ngaphakathi, ayikho into ebaluleke njengale. Ikona nje ngifuna ukuthi nginikhumbuze ngako noma nginivuselele ukuthi hayibo amakhaya yaqiniswa njalo. Ungathi wena ukade wahlala koGoli noma ukade wahlala kuphi nakuphi sekushaya insuku zamaholide uyahamba uye ekhaya kodwa ikhaya lakho liyagxeka. Kuzothi uma ufika nje ekhaya uvane wenyele ngathi uyenyela kanti vele sezafika lezi lwane igidela ekhaya zabeka lo meko ukuthi wena uma ngabe ufika la kuleli khaya wena bese uba nenkinga ukuze wena ungasakwazi ukuthi uze kuleli khaya ube nalezi inkinga zokuthi uma ungekho ekhaya ucabanga ukuthi sengizoya kulela khaya Nkosi yami ngabe namhlanje ngizozwa kuphi noma kuzoba njani kuzokwenzakalani ngoba vele usuke ngikhuluma nje mhlambe vele unomlenze ongaka vele izabekwa yilezi zilwane ezicele leli gceke. Konke lokho uma sifika kufanele sife sikulungise konke phakathi kwalelo khaya sikhiphe lezo zilwane ziphume. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlambe sizoze singene ngisho kumuntu umuntu uyobe sathe wenza izinto zakhe akusenzeki lutho ngoba yini usehamba nebodyguard eyabekwa umuntu kuyena ngoba engafuni ukuthi izinto zalowo muntu zilunge. Ayikho into ebaleke njengokuthi impilo yakho nempilo yekhaya lakho uyinakelele ukuze nabantwana bakhona ngaphansi kwekhaya bakwazi ukuphila. Baluleke kakhulu ngohlobo lwesimanga. Uma ngilalela kahle gogo Umseleki kungenzeka ukuthi ekhaya kunomuntu ozibuzayo ukuthi oshuthi uma ngabe sengiqinise ikhaya kanti mina benginesilwane ebese singene kumina ugogo Umseleki mhlawumbe angakwazi ukuthi nami angikhiphe lesilwane mhlawumbe bese yangiqinisa nami mhlawumbe kuze lezilwane mase ingene kumina seyikhishiwe la ekhaya bese ziyaphuma nakumina. Mhlawumbe ugogo Umseleki angangisiza yini ngalokho? Kakhulu ngingakusiza kakhulu ngoba uma lesi silwane thola isisila ngaphakathi sesingene ngisho nakubantu mhlambe sesizishuzela umuntu nje sithi masikade sigida la egcekeni bese sibuya sihlalele kumuntu wasibuke yonke into eyenzakala ngaphakathi. Ngiyakwazi ukuthi mina makunjalo ngikukhiphe leso silwane
kodwa imvamisa leso silwane esisuke senza kanjalo kuvamise ukuthi kube umdliwa lesi silwane esihlula abantu. Lesi silwane impela uma kuthiwa unalesi silwane kuthiwa umdlilo, ngicela ukuthi uma uzazi ukuthi nje wena unomdliwa, hhayi ngithinta ungifonele ungitshela hayibo mangihamba kuthiwa nginomdliwa, leso silwane siyahlupha. Kungaba yisona esingenza yonke into la ekhaya, sona esiphinde sihlale kumuntu senze, kodwa mina ngisibheki leso silwane ngiyasikhipha ngisihambe siphele sithi nya. Engisholo ukuthi ozaziyo ukuthi unaleso silwane leso angamthinta ugogo Mseleku, afike kuyena ugogo Mseleku akwazi ukuthi amkhiphe leso silwane, ngoba abanye abantu abaningi abakwazi ukusikhipha. Kukhona lapha sibashaya khona ukuthi kumele basikhiphe kanjani. Uthole ukuthi uzothi umuntu uzomisa emfuleni eyomkhipha isilwane. Cha, asikwenzi thina kanjalo, sisebenzisa umuthi nje kuphela, nokuthi-ke sibhekane nekhaya. Uma sesifika ekhaya sifuna sibhekane nekhaya, sishaye ikhaya siqede sithathe wena sihambe siyokulahla isilwane, ukuze la ekhaya ingabe sabakhona into ekuthiwa nje isilwane. Siphinde sikunike ngisho iy'ntelezi zokuthi uchele ikhaya lakho liqine. Iy'ntelezi zahlukahlukene-ke ngohlobo lwesimanga, noma ngabe kuthiwa ekhaya lakho kusehlobo, noma ngabe kuthiwa izulu liyaduma, khona intelezi yezulu, bese kuzothi ikhaya lakho nje lokuchelela izilwane ngaphakathi egcekeni zihambe shwini ilale nithole ubuthongo nithole ukuthi benikade ningasabazi phakathi kwaleli khaya. Ney'ngane ziyethuka ziyephupha ebusuku, ziyethuka ziphupha into ezingayazi ukuthi ziphupha ziyakhala yonke into. Kanti lesi silwane lesi esitayigcekeni sifika sizokucindezela ngisho abantwana la ngaphakathi. Kwabantwana kuye kufanele ukuthi uma sesifikile kuthiwa sizoqinisa ikhaya, bese sifika sibaqinisa bonke abantu abakhona ngaphakathi kwaleli khaya, noma ngabe sibafaka izintambo, noma ngabe sibenze ini ezokwenza ukuthi baqine, bangakwazi ukuthi lesi silwane mase sibona ukuthi inhloso yasayenzeki bese sivane sibhukuza umuntu phakathi kwekhaya. Kunomlaleli mhlambe gogo Mseleku ozothi yena akazazi noma unaso yini isilwane, kodwa uma ebuka ukwenzeka kwezinto zakhe uyasola ukuthi kungenzeka ukuthi unaso lesilwane ugogo Mseleku akhuluma ngaso. Kungenzeka yini mhlawumbe ugogo Mseleku akwazi ukuthi mhlambe amhlolele asibone lesilwane ngaphambi kokuthi akwazi ukusikhipha kuyena, noma avele nje akhiphe isilwane engazi noma sikhona? Ugogo Mseleku uyayenze kanjani enkingeni ekanjalo? Makhosi, ngiyabonga. Uma kusesimweni esikanjalo siyaye siqale sibhekele uma kuthiwa nesilwane, siqale sikubhekethi ngase kube sikhona ngempela. Sona siyacasha isilwane, kuyona into evane nje iqhamuke noma kanjani, noma na ungabona ulokhu uney'nkinga ey'ningi ezilokwane uthole ukuthi ziyakuhlupha noma zikwenza lokhu nalokhu, kanti ingenxa yaso lesi silwane ekuyisona esesikwenza zonke lezi zinto. Uthole ukuthi inhlanhla yakho ayikho sidalo, uthole ukuthi into zakho zivalekile, uthi uyaqashwa emsebenzini, uqasha mhlawumbe isonto elilodwa, ubonakala usunephutha usuyaxoshwa ngenxa yalesi silwane. Kufanele ukuthi lesi silwane sigezwe kuwena, sisuswe futhi. Uma kusuke kuthiwa kuya ngokwami ukuthi umuntu bese ekhala ethi hayi nemali mhlawumbe anginayo, bese uyathatha ubuyohlanjululwa emfuleni, ugezwe kahle, usuhlanjululwa, ususwa ngisho ithunzi laso, ngisho amathunzi anamathele kuwena asenziwa nayi lento ekade vele ihlezi kuwena. Uthole ukuthi ngisho abantu abadala basafika kuwena nangamaphupho ngesimanga sokuthi ungcolile. Ufana nomuntu ongcolile uhlezi nesilwane, ngoba ma unesilwane sisuke sihleli kuwena siwukungcola sikuwena empilweni wakhe, emzimbeni wakho. Awukwazi ukuba kungole lutho, awukwazi ukwenzeka lutho, imiyalezo ayikwazi ukufika kuwena yabantu abadala ngoba kufica ufana nomuntu ongcolile. Kufanele ukuthi sisusa lento siyilahle ukuze wena usale uphila, bese bekwazi abantu befika kuwena umuntu abadala bakubona ugezekile uclean, ukuze bakwazi ukuxoxa ingxoxo yabo nawe, noma ngabe bakuvezela ngesibonakaliso ebusukulele. Siyaye sikuhlolele uma ukudinga, kodwa ma ukuthi kade wawuhlolelwa usitshela ukuthi cha kade ngangihlolelwa futhi nami ngiyasibona, siyaye sikwenzele ngaleyo ndlela ngoba suke sazi ukuthi iluphi lolo hlobo lesilwane, uhlobo lesilwane oluthize lenza kanje, uhlobo lesilwane esithize somdliwa siyasazi senza kanjani, lesi esinye nje naso siyasazi senza kanjani. Okay, sisenza kanje senze kanje. Kwesinye isikhathi bakuthola kusethi khona omunye umuntu ozothola ukuthi lento imenza ngendlela zonke, uthola ukuthi sizokwenza ngayo yomibili imithi lesizokwenza ngayo. Ivane ngikwenze ngayo ngoba ngisuke sengenze ethi uma usuhambile uhambe uvane ukuqhamuka mhlawumbe kuma kuphela nje insukwana ezimbalwa sikuze usubonga ukuthi cha besiza zonke iy'nsuku, kodwa lesi silwane njengamanje gogo longize lapho kuwena azisabona. Kodwa abaningi sengibenzile bonke bakhala ngokuthi gogo umuntu mekwafika kuwena usuke seqedile. Siyabonga makhosi amakhulu. Cha. Hayi, siyabonga gogo Mseleku. Ngicathi uyibeke yacaca. Ngicathi bonke ababukeli emakhaya bachazelekile. Ngicabanga ukuthi ababukeli bazoqala bakuthinte abanayo eyodwa yalezi inkinga osukhulume ngazo ukuze bazothola usizo kuwena. Sibonge gogo Mseleku. Iy'namba zonke zocingo ziyatholakala lapha ufunda khona, noma lapho ubuka khona ividiyo yakho gogo Mseleku, lapho uzothola khona iy'ngcingo zakho gogo Mseleku. Okunye ngifisa ukukudlulisa kubantu, ngicela ukuthi bangangifakeli imali kaphepha, bangangifakeli imali kwi-e-wallet.
ngoba izigebengu lezi kuthiwa zibamba abantu ngoba zisuke zizofaka imali esitolo ngoba yini umuntu usuke engazofuna ukukunika ama-akhawunti akhe ngoba ubona ukuthi uzombona ukuthi ungubani. Mina nginayo inkinga ngikunika nje ama-akhawunti ami kahle kodwa bese kuba wena uthola ukuthi usuthatha imali uyifaka esitolo, uthola ukuthi futhi-ke uma ngingakakwazi ukuyikhipha lo mali angikwazi ukukufakela impahla yakho ngoba kumele ngize ngibone ukuthi uqinisile yini ukuthi imali uyifakile ukuze kwenzele ukuthi phela ngikwazi ukukufakela impahla yakho. Uma kuwukuthi isikhathi mina ngasitholi sokuthi ngiye ngaseyitolo lapho ngizokwazi ukuthi ngikhiphe imali ngeke ngiyifake futhi nampahla yakho, kusho ukuthi kuyothatha isikhathi eside kuyoze kuyokhona umuntu oya ngaseyitolo ukuze ngikwazi ukuthi sikhiphe leyo mali yakho siyibone ukuthi khona ngoba nabo abanye benu nabo bazigebengu. Ungathi umuntu uyifakile kanti uyifakile ekugcineni mhlawumbe usuthi umfakela impahla kanti futhi usuyikhiphile imali kade ugcine uyifakile. Ekunye-ke bengifisa ukuthi nginazi okuyisimemezelo sokuthi kusukela ngomhla ka-5 mhla ka-6 mhla ka-7 ngizobe ngisegoli lezi iy'nsuku zontathu ngizobe ngisegoli. Abangidingayo sebeyongithinta ukuthi mhlawumbe bakhona okunye abakudingayo ngoba ngenzeka ukuthi mhlawumbe okukhona lapha kukho wena okufunayo kodwa uma usungithintile ngizokwenza sure ukuthi ngikale ukuthi ngiphethe into yakho wena oyidingayo. Sibonge kakhulu, makhosi amakhulu, Thokoza. Siyabonga gogo Mseleko. Siyabonga.